Laba-ke mina ngiyabazi. Bakuthakatha bekuhlekisa izandla bekushayela. Bakhohlweke ukuba umona ave uyisiwula unjalo uyakuthanda-ke nokubukwa. Unokuziveza sizwe ngamazwi usuwaphimisa ukuba lawa-ke awasuki neze enhliziyweni. Laba-ke mina-ke ngiyabazi. Sanibona. Ngingudokotela ojovayo, inyanga ezilaphayo, isanusi esisidapayo, ngiyinkanyezi ngikhanya kakhulu ebumnyameni. Mina-ke angiyona imbongi ngunondaba ngisithandela nje ukuxoxa izindaba zabantu. Bahluleka sebembeka amabala. Bethi ungumfazi ongemfazi, ungumama ongemama. Waguqa phansi ngedolo wabheka phezulu wasembiza umdali. Wathi, Jwala lami elangifela. Kuwena-ke ngiyokhosela ngoba wena uyilona ikhambe lelapha okubi. Mina-ke ngiyabazi umzima bomhlaba ngikuqali ngani. Lamagama-ke eningijikijela ngawo awenzi lutho kweyami inhliziyo. Ngathi ngizalwa-ke mina ngakhala. Ngibika umzima bomhlaba bangithulisa ngezwa ukufudumala kwesifuba samame ngathula. Ngase ngiwamukela-ke umhlaba nezigemegeme zawo ngakhula. Ekukhuleni kwami ngathi ngingakavuthwa loyo wehlulwa isilwane sakhe sakankanuko wesengivuna. Wangidla ephindelela ngakhala. Ukukhala kwami nesililo sami akuzange kusho lutho enhliziyweni yakhe okungenani wakuvala ngezindlebe zakhe ukuze ngingaziwa umuntu. Mina-ke ngunondaba angiyona imbongi ngisithandela nje ukuxoxa izindaba zabantu. Wangitshela ukuba mangamkele ngumdlalo lona wangitshela ukuba mangike ngalinge ngakhuluma kuyobe usuku lami lokugcina lokuphila kamhlaba ngawamkela umdlalo nobuhlungu bakhona ngabamkela ubuhlungu esithweni sami sangasese ngabamkela ubuhlungu obabugwaza kuphindelela kweyami inhliziyo ngakhula ngaseke ngahlakanipha ngafunda ngamacala omnyukubeza umqondo wami waseke ungibuyisele emuva umnyama baqala bangifungatha usizi laphenduka owami udade umzwangedwa wasuba wowami umngane ukuzibulala-ke kwaphenduka isivakashi esifika njalo kweyami inqondo ubhaka-ke ubona obasindise yami impilo inkunga yayisemehlweni yase iyasuka ngabuyela emuva ekhaya ngayobika ngathi usungakhali ngumdlalo lona Ngabuyela emuva endlini yami emnyama ngalibiza usizi langishaya ngobuhlale umzwangedwa wangasabela ezinyembezi ngathi ngiyazibiza ngathi sengikhathele wena kanti wena unaye yini umzali walokhu kududuzwa yimina okuyilapho-ke engathatha injabulo ngayisondeza eduze kwami ngase ngiqala lapho ukuhleka ngisho ngilimele Ngayithatha impilo ngayinika ithuba lesibili. Ngabamkela empilweni yami ngase ngikhetha uthando yedwa wesilisa. Ngamsekela ngempilo yami wawathoba amanxeba. Hathi-ke ngakapholi wasengithunuka. Mina-ke ngiyabazi ubunzima bempilo. Lamagama eningijikijela ngawo awasho lutho kumina. Mina-ke ngunondaba angiyona imbongi ngisithandela nje ukuxoxa izindaba zabantu. Ngabuyela emuva ekhaya ngaphinde ngabika futhi. Mama nobaba sebephinde bangithunuka. Mama nobaba umqondo wami usungibuyiselile emuva. Kwathiwa ngumdlalo lona mntanami. Ungalinge ukukhala. Okuyilapho-ke engaqala khona ukudlala ngokugula umlenze. Bayangixaka-ke uma Bengibabasa namhlanje uma ngifika mina ngiphethe ubufakazi kwesami sisi engani abangifundisanga ukuba mangudlala lo